Igama lami nguBonisile Luthuli, ngikhulele endaweni ekuthiwa iseNyanyatwa eseduze kwaseDandi. Indawo nje esemakhaya, kodwa ngakuthanda ukukhulela khona because kwangenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume nabanye abantu, ukukhulela emakhaya kuyakuforce ukuthi ukhulume nabanye abantu, udlale nezinye iy'ngane, noma niye empompini, nidlale nonke and tell stories, so ngakuthanda lokho. Sengiqedile isikole nga-aplaya ukuya e-university. Okay, ngangi-aplayela ukuthi ngenze iy'fundo zezolimo, but then because abantu bengitshela ukuthi ikhona imali ey'fundweni zezolimo, but kwakungekho ngaphakathi kimina, so ngathi uma ngifika e-university ngashintsha ngajoyina umkhakha we-soap science lapho engenza khona i-biochemistry ne-chemistry, and then emva kwalokho ngenza i-honours degree yakwi-biochemistry because ngangi-more interested ey'ntweni ey'phathelene nabantu, nokuthi ba-react-a kanjani imizimba yabo and stuff like that, ukuthi imizimba yabantu isebenza kanjani. Yingakho nga-choose i-biochemistry. Okwamanje ngisebenza e-lab yase-K-READ, which is KwaZulu-Natal Research Institution for TB and HIV, as a medical microbiology student. And i-project yami igxile kakhulu kwi-TB, so thina-ke sifocuse ukuthi sibuilde like a new diagnostic test that will help distinguish between drug resistant and drug susceptible TB. Ngisakhula emakhaya abantu abaningi babe theleleka ngale gciwane lesandulela ngculaza, and abantu abaningi bafa ngeminyaka yango-2006. So mina-ke ngibona abantu befa ngapha nangapha, nga-choose ukuthi hayi, I will just study the virus and maybe sothole ikhambi lokulapha igciwane lesandulela ngculaza. I-science yenziwa abantu nje abanormal, awudingeki ukuthi uze uhlakaniphe kakhulu ukuze wenze i-science, no. Abantu abanormal nje njengami, as long as uzosebenza kanzima. Sengifunde lukhulu, sengifundile nje ukusebenzisa ikhompyutha most of the time. Ngafunda ukwenza ama-microfluidic chips, ngiyakwazi ukuthi ngidizayine manje, ngisebenzisa ama-programs anzima ngidizayine, and okunye futhi ukwazi ukuthi ukhulume nabantu, interact, because i-science ayigcine ebhentshini kuphela lapho wenza ama-experiment khona. Kumele uphinde futhi ukwazi ukuthi ukhulume nabantu, batshele ngokuthi imaphi ama-findings. So ngicabanga ukuthi skill esibaluleke kakhulu esengisitholile. Ungenza izinto ey'ningi, ungasebenza ey'bhedlela uthatha ama-sample. You can also work in biotech companies, and then it depending ukuthi-ke ukuphi ne-career. Sometimes une-degree you can find a job in biotech companies, but as ukufunda uthole i-masters ne-PhD, ungakwazi futhi ukuthi ufundise nabanye abantu, uplay like a bigger role, ukwazi ukuthi uthinte iy'mpilo zabantu abaningi, ukwazi futhi nokwakha amathuba emisebenzi for abanye abantu. Mina nje ngaku-encourage ukuthi-ke uyenze i-science, usebenze kanzima, uphase kahle, hhayi ngo-30% mark, 30% pass rate awusebenzi uma ufike e-university. Kumele nje uphase kahle, uthole good grades, and i-science futhi iyakusiza ukuthi-ke noma usudecide ukushintsha later, mhlawumbe usufuna ukwenza i-law noma yini, you can still do that, but then you have more, usunama-options amaningi nge-science. Nami ngafunda esikoleni sasingenawo ama-computer, sasingenawo ama-research labs, sasingenayo i-library, kodwa ngakhona ukuthi ngifunde, ngiphase, ngifike e-university, ngafika i-computer ngingayazi, kodwa ngafike ngafunda-ke khona. Right manje angisakhumbuli nanokuthi i-computer ngahlala ngingayazi.